Sikhona kodwa lesi sigubhu asishoyo ngempela endlini yakho? Yebo sikhona isigubhu. Esani isigubhu? Isigubhu esongilethela imali ukuthi nami ngiphilise kahle umama. Sokulethela imali? Ngiyakwazi mina lokho. Asikho isidingo sokuthi ukwazi lokho mama ngoba ungenza isilima, asikho isidingo. Hayi sisi. Ungenza isilima, Ngiyaxolisa mama, ngiyaxolisa. Shuthi wena unamali kahle wena. So yonke le mali wena obhizi unginikeza yona ungenzele izinto. Yile sigubhu lesi. Ubekuneze allowance kaMali mhlawumbe wena nje mama. Ngelanga benhlapha uma 5000. Mbe right imali enkulu sisiwami. Ngijabule. Kodwa angasho ukuthi le mali uthatha engasho. Bese unyasa yazi benako uqamba amanga athi usaye emsebenzini engixosho yabo. Umazi ukuthi usebenza phi wathi usebenza phi kuwena? Wathi kumina usebenza amasipala kumina. Oh okay. Alright, ngiphinde nginamukele babukeli beBlack Life TV. Lelo hlelo lesibiza ngokuthi iLove Back lapho sisho khona kamnandi sithi uthando ngumanqoba. Sawunanga kubhuti obhalile namhlanje uthi usafisa ukubuyelana nesithando sakhe ngoba usasithanda. Asike simuze ukuthi kodwa ke irelationship yabo yaqala nini kuphi kanjani? Sawubona? Yebo sawubona. Kunjani? Ngiyabheka. Ngiright nami. Ubani ubhuti Sibongo? Ngoxulu. Xulu, Xabasha. Alright, ukhulele kuphi? Khulele kaMlazi. Mlazi. Yebo. Namanje sihlala khona? Cha, sengisukile khona. Sengihlala eThekwini manje. Oh okay, ngenxa yokufunda noma mhlambe uyasebenza? Umsebenzi. Okay. So, beyinjani impilo yakho usakhula? Besinjani nje isimo ekhaya? Bekunzima kakhulu. Yeah, besingayitholi zonke izinto esizifunayo kodwa kugcina kwenzeka. Oh okay. Ukhuliswa umama nobaba namhlanje ugogo? Ukhuliswa ugogo. Nomkhulu? Cha, ugogo beyedwa. Oh okay. Unawo ama siblings? Yeah, basakhona abafowethu. Wawunawo sisi? Cha, banginawo sisi. Okay, insizwa zodwa. All right. So, uhlangane kuphi ke noperson wakho? Ngicela ungilandise nje. Nisahlangana, usashela, uqala kodlelwano benu, bekumnandi kangakanani, iziphi izinto ezinhle oyikhumbulayo esenenzelana zona omunye komunye? Uqala kwethu Nihlangane kuphi? Bengisebenza ngemoto bewumuntu ongifonela uma efuna ukuya emsebenzini noma efuna ukuya somewhere lapho. Ngisebenza ngo-Uber. So inamba yakhe ngayithola kanjalo nami ngachazeka. Oh, okay. Ngilandela lo sisi lo. Ngagcina sengikwazi nami ukuthi sizwane naye. Sagcina sesithandana kanjalo sikhiphe senzele into ezimnandi sihambe kamnandi. Okay. Ngigcina ngithanda naye. Uhlala kuphi yena usisi? Usisi uhlala ePinetown. Pinetown, all right. So, njengoba ubusebenza umthatha la ufuna umthatha khona uphinde uyombeka la efuna ukuya khona kusho ukuthi ubumthatha ePinetown la ehlala khona. Yeah, besihlangana khona ePinetown. Ikubo. Noma ngingazi kahle ukuthi ikubo yini ngoba sinazo isikhathi eside sijona. Oh, okay. Kanti uhlangane nini naye? Mekuthi anaso isikhathi eside senihlukene futhi. Sino 6 months nje akusona isikhathi eside. Oh, okay, 6 months. Mhlambe ngabe kulo 6 months lo uke wakwazanisa nabantu bakubo ukhona umuntu wakubo ojwayele ukukhuluma naye mhlawumbe nenamba yakhe noma wazena kuphela nje kubo? Ngazena nobhuti wakhe nosisi wakhe. Oh, akekho kuke wakhuluma nabo mhlambe nizikhulumela nje njengokuthi uthandana nosisi wabo? Bengeke ngikhulume nabo kodwa manje ngisabatholi nabo. Angazi inamba zabo. Yeah, inamba zabo ayisangeni. Oh, okay. So iziphi mhlambe izinto ezinhle enenzelene zona mhlambe sithi ngama birthdays kodwa mhlambe ke bengakafiki ngoba mawuthi 6 months angiqedanga ngisho unyaka. So iziphi mhlambe izinto ezinhle ke mhlambe omunye akhipha omunye vacation mhlambe ngithekela ama gift mhlambe ngumuphi imali iziphi nje izinto eziphathekayo okhumbulayo sike nenzelana zona? Bengimkhipha ngimthengela nje ama-gift noma ngenzakala lutho kodwa nje bese service isikhathi esimnandi nje naye. Okay. All right. So ukufice usingle noma mhlambe ubekhona omunye umasibambisane bonayo? Ubekhona omunye kodwa bengazi ngaye. Hawu. So wena wamshela unomuntu wakho vele? Yeah. Uphi yena manje? Uperson wakho lo omunye akufica unaye? Ukhona kodwa sathandana naye. Oh okay, shuthi nahlukana
kade usuthole lo obumshela manje lo uze ngaye namhlanje. Yebo. Nikazi nani niqhathwe yini uNkulunkulu wami. So ngabe ekuqoma kusisi lo oze ngaye namhlanje. Uye wamtshela yini wena ukuthi ukhona noma wazi ukuthi ube yedwa? Wazi ukuthi beyedwa. Hawu kanti wayengathembekanga kumuntu wakho? Bengafuni ukuthi angilahlekele ngoba benami bengisafuna ukuthi ngisondele eduze kwakhe ngizomtshela ukuhamba kwesikhathi. Oh okay. Yo, unjani ulaka yena? Mhlawumbe ngabe usiso phansi noma nje uhlanya alifaka kwalibuya nawe noma umuntu onjani? Umuntu ophansi. Oh phansi, akathanda ukukhuluma kakhulu. Yeah. So niqhathwa yini seniqhatha manje? Nize nifike kutheni nje niyahlukana kwenzakalani? Noma ngazi nami nje bekusahamba kahle ngibona ngomuntu esengiblockile nosesibakhe mangithi ngiyabazama mangikhuluma ngaye bangiziba nje angazi kwenzakalani. Ngizama ukuthintana naye ngimthole. Mhlambe akukho ukugejana eseke naba nakho kwakuthi wena awunaki ukuthi mhlambe ukuthi ulimele kakhulu kangakanani njengoba kuze kufike kuthenini akublock. Angiboni. Awukhumbuli kahle hle. Angiboni ngoba sagcina kumnandi konke. Nihlukane nini? Sesinesonto. Okay. So mhlambe uke wazama ukuya la wazi ukuthi uhlala khona umbheke because phela uyachaza ukuthi no sisi bakhe nobhuti bakhe awusabatholi. Yeah, bengiya kodwa ngimtholi. Awumtholi. Akekho. Angazi noma bayamfihla yini. Yo. Mhlambe ukhona umuntu osekwambamba enaye. Cha. Awukazi umbambe. Alikho nje iphuthu osekwambamba kulona. Lutho. Okay. So njengoba ufuna ukubuyelana naye ufuna i-relationship iye kuyiphi i-level mhlawumbe ngabe ufuna ukuvela kubo noma ufuna umntwana noma ufunani kahle usafuna ukuyithandanela naye nje kuba ukuthi kuyathandana nje kuphela mhlawumbe akubhekiwe emshadweni isithini isizathu esivalid esenza ukuthi ufuna ukubuyelana naye. Bengifuna umthatha nami andise isibongo sasekhaya nami. Oh okay. Okay umndeni wami nami. Masingathola ukuthi manje ke usenophasing because abantu besifazane ithi ngitshela something abantu besifazane hayi bonke angisho bona bonke but in most yabo uyakwazi ukuhlala kubudlelwano nomuntu asahlukana naye kudala umuntu wakhe engazi uthola ukuthi uhleli ngoba nakhe nje efuna ukudelisa inhliziyo then mase ukuthi la ekwala khona today wena kuyima untsotsisele inhliziyo kanti nakade ahila kade adlula kuwena usengakwazi uqoma thola omunye kungesikhathi singanani uyibuza ukuthi kanti lo muntu ungale namhlanje kuyaba ngakusasa usenophesi nomusha kanti shuthi ubevele ngangithandi kanti hayi ukuthi ubevele ngakuthandi kuyikona ukuthi kade akwala kuyikona ukuthi besahleli nawe so meke ukuthi wena uthi nisanesonto enhlukene makukuthi uqondana nokuthi manje umthole senophesini wakhe uzokuphatha kanjani noma uzothatha siphi isinyathelo? Angeke ngikwazi ukumshiya ngoba ngimthanda kakhulu ngimisele ngaye. Uzomthanda lo muntu wakhe? Yebo. Alright, lalela. Ngicela umlande bhuti emotweni. Alright, mbuke lapha ekhaya siphinde sikwamukele kuhlelo sibiza ngokuthi i-love back nangokusisi engiceliwe ukuthi engicela ukuthi ngimbize because nangubhuti ombizile uyena usisi lo noma mhlawumbe ngishaye eceleni. Yebo, uyena usisi. Uyena ubhuti uyamazi? Ngijabula ukubona. Yeah. Kasho njalo kuba Yo. Siyakwamukela kuhlelo. Lo bhuti lo uye wasibhalela wathi udinga ukuthi ahlanganiswe nawe ngoba ufuna ukubuyelana nawe ngoba usakuthanda. But lokho engisho mina kuyisiqeshana nje sincanyana engicabanga ukuthi asibalekile njengamanje. Okubalekile uzokuzwa ngaye because uyu umuntu osihlanganisile la sobathathu. So ngicela umnikeze ithuba ngiyomlalela ukuthi uthini kuwena. Ungakhuluma naye? Yebo, anele mama, angazi kwenzakalani phakathi kwethu indaba vele inesihlukanisane. Ngibona ungasanginaki lezi zinsuku kwenzakalani. Shuthi mina ekhaya lami ngiyahlanya mina. Sisi wami uneyimfihlo lo. Kunento engafuni ukisho kuwena. Imfihlo zani? Imfihlo zani? Khuluma iqiniso. Angithi wena obhalile, khuluma iqiniso. Indaba ungasho. Ngiyakhuluma nje mama. Khuluma iqiniso wena. Iqiniso leli. Mina into ayishilo kumina uthe nihlukaniswe ukuthi wena uvele wamblocka wathula kanjalo. Iyona into anginikeze yona mina ngazi lokho. Mhlawumbe ngabe khona yini okunye angakushongo mina.
Angihlanye ekhanda sesiwami mina. Ngeke ngimane umuntu ngimblockile ngaphandle kwesizathu. Angisangani la ekhanda lami mina. Yazi ukuthi lo into ayenza ngelinye ilanga ngathi ngiyafika mina endlini yakhe. Ngingamtshelanga ukuthi mina ngiyeza. Yabo. Angithi ngiyafika endlini ngifica umuntu uguqule ngani ukuthi isani isigubhu silapha angazi lutho. Isigubhu. Yebo isigubhu sesiwami. Isigubhu esinjani? Esinjengegule? Esingathi singaka. And wabuya umqondo ukuthi no ma ngilanga makuthiwa nginayo yabo ebusuku bengihlezi ngiphupha and ngipho ama basabusayo ngithi hayi mhlawumbe into ezondlula nje yabo into mhlawumbe engekho Ima uthi usekhaya la uhlala khona bongaphi lamaphupho. Unotice ukuthi uyawaphupha only if usendlini yakhe. ngiwaphupha makuthiwa ngisendlini yakhe mangisekhaya ngilala ngiphisa ngiyakhululeka mangisekhaya mina inkinga iqala mina mangisendlini yakhe. Ubungakwazi ukusho lokho nje mama. Bengizokusho ngithini ungikholwe yini wena ungikholwe Isikhona kade lesi sigubhu ashoyo ngempela endlini yakho? Yebo sikhona isigubhu. Esani isigubhu? Isigubhu esongilethela imali ukuthi nami ngiphilise kahle umama. sokulethela imali ngiyakwazi mina lokho Asikho isidingo sokuthi ukwazi lokho mama ngoba ungenza isilima asikho isidingo ngenza isilima Ngiyaxolisa mama, ngiyaxolisa. Shuthi wena unamali kahle wena. So yonke le mali wena obhizi unginikeza yona ungenzele izinto. Yile sigubhu lesi. Ubekunezi allowance kamali Ngizama wena nje mama. Ngelanga benhlapha uma 5000. Mbe right imali enkulu sisiwami. Ngijabule. Kodwa angasho ukuthi le mali uthatha engasho. Bese yazi bena uqamba amanga athi usaye engixoshwe yabo. umazi ukuthi usebenza phi wathi usebenza phi kuwena? Wathi kumina usebenza amasipala kumina. Oh okay. Yebo. Yonke lento ayisho manje ngiyiqala. Angiyazi iyangithusa. Bengimthembile sesami lo muntu. Sandile bengikuthembile. Ngiyaxolisa. Manje yini edela ukuthi ungamtsheli ukuthi ulanda isigubhu njengomuntu onayo kwezothando. Waye umfihlela? Bengithi ngisazomtshela ukuthi manje le nto vele uqhamusa umtshela umuntu. Dinga isikhathi. Ngoba le nto le ijulile le nto. Uzongitshela Into nini? ngaphezulu ukuyitshela umuntu. Bengizokutshela. Nini? Bisadinga isikhathi sokuthi ngikutshele. Isikhathi esirayo sokuthi ngikutshele. Ayikho into ezolunga phasi kwami nawe Sandile. Ngeke ngisakuthemba mina. Angeke. Ngiyaxolisa. Ngeke ngisakuthemba, ngeke ngize ngikwazi Sandile. Ngenzile Uze isilimo. ngilandele le nto ngangiyilandela ukuthi siphile nawe nje mama. Siphile. Yebo. Siphila kanjani ungifihlela mina? Ungifihlelile mina. Kuba kuneqiniso kumina. Ngabe ube honest nami. Wabuka ukuthi mina ngithini ngaleyo nto leyo. Awukwazi ukuthatha inqumo. Wedwa awungicabangeli uselfish Sandile. Angithi wena ubufuna ngikufake izipho, ngifake inwele, benganayo leyo mali mina. Unganayo leyo mali. Ngase ngabona ukuthi angihambe ngolanda le nto le nami. Lande lento. Indaba ungakhulumanga nami. Uphila impilo yamanga, Ungangifaki leyo mpilo yakho mina. Ngeke ngize ngiphile impilo yamanga mina ngenxa yakhe ngezigubhu zakho. Cha mama lokho singakufihla abantu akumele bekwazi. Singakufihla, singakufihla. Yazi uphesa ubuhlungu lento yazi. Ngeke ayinabo ingozi le nto. Hayi indaba ingozi. But naku uyachaza ukuthi ubephupha kabuhlungu. Njalo umelele endlini yakho. Ubaba engayilanda kena wathi ayinabo ingozi. Ngiphupha kanjani mina kambi mina mawuthi ayindaba ingozi. Ngiyahlukumezeka mina. Wena ubhizana imali ngapha mina ngibhizi ngiyasafisha amaphupho ngaphuphayo. Ngeke Sandile ngeke. Nami ngiyaxolisa kodwa ngiyakwazi ukuyiyeka. Dlala ngesikhathi sakhe lo muntu eza la. Nesimoshe sami isikhathi ukuthi nami ngize la msangane wodwa lo. Awu mama. Uthe ufuna ukuthi if uyavuma athumele umalume ekhaya lakho. Omalume, hayi ngiright. Ngiright. So akahle kahle silukwini lothando lo. Nakancane. Asabuyele emuva mina. Kodwa mama. Ngeke ngisakwazi. Ngabe mhlawumbe ukhona omunye umuntu osumtholile? Ngeke ngisho ukuthi bese ngimthole omunye umuntu kodwa ukhona njengamanje. So ngavele ngabona ukuthi impilo yami vele izoba sengcupheni ukusandile. Kathi yazini ngizophuma ngiphele kuyena. Impilo yami le, impilo ayinasipele sisiwami. So ngeke ngisakwazi. Angeke ngikhona ngempela. Mama. Wasilanda up kanti lesi sigubhu esikulethela imali engaka? Kamhlaba uyalingana. Kamhlaba uyalingana. Ngambulala umuntu Sandile. Awu mama, bengithi ngifuna siphile kamnandi nje mama. Into enginyanyisa ukuthi ufaka mina. Musu ungifaka. Ngikhiphe mina kuyo yonke lento. Ungangifaki mina. Ngifuna sakho umndeni nje mama. Yangisanganela wena. Yangisanganela. So siswami uyaqinisa uma uthi uthando akasakutholi back.
Angeke. And ngeze sawushintsha umqondo wami sisi wami. Ngi-right. Imali yami Ngiyangibona engako khona, idlile. ngi-right. Imali yami engako idlile. Uyangisola right. yini? Ngi-right. Uyangisola yini? Uyangiblame. Le nto angiyilandela wena ngithi. Uyilandela mina. Ukuthi ungahambi. Uphila impilo yami ungahambi. Ungahambi ngenxa yey'gubhu zakho. Ungabi selfish Sandile. Sekuphi isizathu esivelide senza ukuthi ungamtsheli ngaso ungakasilandi. Ngifuna ukubona kuqala ukuthi ayinabo yini ubungozi kuphela le nto mase kuyimanje ngiqale ngimtshela ukuthi ubungozi abukho ngempela. Manje ubungozi bengakaboni nami ngithi ngisazomtshela. Isikhathi ngagcina ngasitholanga ngoba sengiziba-ke naye. Ngakho ngizama ukulungisa le nto. So njengoba ethi usekhona omunye umuntu anaye empilweni yakhe. Akanandaba nalokho. Uyahlanya. Uthanda yena. Uyahlanya lo sisi wami. Ingqondo ayikho la. Angithi ngahlanyiswa wena nje mama. Ngangifaki. Musilokhu ubhizi ungifaka mina la. Ungalingi ungifaka emanyaleni akho. Awanele. Uma ngasathi lesi sigubhu sibuyisele emumva. Hayi ngisahlangana. Ngeke ngisakwazi ukumthemba. Ngeke ngisakwazi ukumthemba. Engasho ukuthi yasilahle lesigubhu. Usengaphinda sibuyise futhi. Efihle futhi. Ngizokwazi ngani mina? Mina uthi ngize ngibona amaphupho ukuthi hayi usamthanda kodwa ke. Hayi bengimthanda, but ngenxa yesimo ngiyazama ukuphuma kuyena. Sengi-right ngaye. Akufuni ukuzwa lutho ngaye. Ayisho. Ngathi asiwini ke kulokho. Mhlawumbe ngabe usazimisele ukuphinde uqhubeka umncenge off camera noma mhlawumbe uyayekela. Angisangamncenga. Babukele lapha ekhaya angisho ukuthi namhlanje njengoba siluzile nakusasa sazophinde siluze futhi. Mhlawumbe sowina asazi kodwa kulokho ngathi impela akuhambanga kahle. Ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngihluleke ukuthi ngikwazi ukuthi babuyelane futhi ngathi kuneyinkinga eziningi ngathi kuneyimfihlo eziningi kuningi nje kuningi angikwazi ngisho nanokubala. But now mafuna ukuthi ubuyelane nesithando sakho ngasibhalela khona email address elapha escreenini ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare ngiyathanda kakhulu bye. Is der Black Life TV